Okay, kafishane ngifisa sikhulume ngeGcokama ipost yalo yasemini. Elisha abanye abantu kunzima ukuthi bali-understand ngoba lo muntu uhlakaniphe kakhulu kanti igame uyakwazi ukuyigcina isezandleni zakhe akwazi ukuthi atrende. Emini nje bheka ipost ethi sonke lesikhathi bengizahambela phambili ngigibela imoto esezingeni i-Range Rover kodwa njengamanje umjaheni mfowashelembe uzohola phambili ngokugibela edurayo komaskandi. Wase number 2 kube yimina noBhovu wase GP i-Range Rover futhi. Wase number 3 kube into encane no Mercedes wasegcina ke ngozakwabo laphana uKhuzani mfowampungozi. Zokhumbula ukuthi ke ichwenso noma ke indlela abamdlalisa ngaKhuzani bambiza ngochathi. So iGcokama Elisha liliqikelela ngaso sonke isikhathi ukuthi ke akudlalelwa kulona. When it comes to i-trend liyenza show ukuthi ke kufanele lihambe phambili. Kufanele ke wonke umuntu akhulume ngayo epost noma akhulunywe ngayo indaba yakhe uma ke kunento ayenzile. Ofuthi kuyamsebenzela because yonke into njengamanje sinikile isikhathi ipost yathi ukuhamba hayi cha engqoleni ikhulunywa ngayo maskandi news ikhulunywa ngayo ama-group amakhulu nje cishe wonke akhuluma ngayo. So ngiyavuma mina ukuthi umthandeni i-trend noma iskill sokutrenda sisezandleni zakhe. Mfowethu uqinisile ngalendlela ke okhuluma ngayo. Ngaphambi kokuba siqhubeke sifuna ukukhumbuza abalandeli lapha ukuthi ke iyona Guluva TV le ehamba phambili uma ke ikulethela indaba eziliqiniso. Ungakhohlwa ukusubscribe, ushare, uphinde comment ukhulune konke uma usubscribe ikhemera ke hamba kodwa ke sizosenza ukuthi ube wena oqala notification uma ke sikufakela e-video ehamba phambili. Ake sithi ke mandube siqhubeka dlele idaba. Chapter systems are offline. Number 1 for today's hits and all-time favorites.